Sibingelele kubabukeli nakubalandeli baleli khasi baleli page kwisihle update worldwide. Cha, ugodolo usahamba waze wafika gogo bakithi intombi endala abafuna ukuyidayisela umuzi wayo esinye zezigebengu ze-ANC. Ugodolo kushaya phansi ngonyawo uthi cha, intombi endala khohlwa, njengoba sesifikile thina be-MK akekho umuntu ozodayisa umuzi wakho. Sibonele. Ungakhuluma. Kusho ukuthi ngingene la kulendlu ngo-1993 ngoDisemba. Noma ngingazi noma sengiphambanisa yini lokubhalwe emaphepheni. Kwathiwa ngo-Agasti bafuna ukubona ukuthi sokhona yini ukukhokhela indlu. Sizobe sesiyanikezwa amaphepha. Yila ukhaletha ebeqala khona imfundo. Mana ke gogo ungene ngo-90 bala endlini 1992. Yebo baba. Lo baba uSibiyo sefuna ukudayisa lendlu yakho since from 92 la. Nila Ufuna ukuyithengisa namhlanje. ufuna ukuyithengisa. Uthi ngikhuluma kakhulu. Uthi ukhuluma Angithi mina kakhulu. ngantshela nje meeting bengakabikho nale ground. Ngamtshela ngathi lalela laba busibiya ngibuya mina ema-ofisini eRandburg. eRandburg bafike bangibuza ukuthi ngiyamazi noAlbert Sibiya, uAlbert Sibiya. Ene njengoba uAlbert Sibiya mina Nkosi yami yamawayithengisa umphefumulo womuntu mawuke wayemsinga u1000 rand. Lahla u1000 wami wena ngubulala. Ngiyokubulala konke nabantwana ngimtshela la egroundini. Bekusese Hayi wegogo ubedlala uyabona njengoba sengikhona nje akunandla akazoyithatha. Ugogo besathi. mina ungitshelile wathi shem unomlomo omkhulu wathi ngifuna ukuthi ngwenze isibonelo la ngathi uyazeni lalela. Ngifuna ukuthi ngikutshele kahle. Mina sobabili sobhekana estradini kabe sobhekana ukusuka kabe siyobhekana eMrena. Yini into edala ukuthi ethengise izindlu zabantu? Angimazi. Selokhu mntanami selokhu hayi ukuthi into ayiqala manje. Selokhu Uba uAlbert Sibiya. Albert Sibiya. Wakulephi iqembu. We-ANC. Oh, ANC. We-ANC. Oh, Oh. uthengisa izindlu zabantu. Futhi nama ngazi ukuthi lokhu ngana ngizothola abani omunye akutshela izindlu zabantu la uyiqedile. Uyiqedile ithengisa. And uhlala emafukwini indlu yakhe ifuku. Inamba yami uthi wayithola kubagogo. Ngayithola komunye intombazane owathi ungaseThekwini babe lokhu ngana lapho bebhizi nje bekinza lento lokhu ngane Nasenixoxa. ngamqonda mina ngiyaqondana ngane yami ngathi mntanami ngicela ungisize ngiya lokhu ngene Orlando bekufuna ukuvela ukubona umsholozi ngiyamthanda lo baba inhliziyo yami yonke eneke bahlale bathi neANC angisayithanda kakhulu just because ngoba angaze ngijoyine. Wawufuna ukumchazela lesimo esenzeka sokuthi nampa abantu bedlizini. Ngangifuna nje ukuthi ngiyombona ngimbone nje ngimbone ehambela lapho ngoba angisoze ngasondela kuba unqamalala. Ngifuna nje inhliziyo yami ukuyidelisa ngimbuke nje. Kanti kube nje wafika wawuyosondela eduze wakho umuntu ukube kuthiwa mhlawumbe waba nendlela mhlawumbe nami kube ngase ngikwazi wawuyohlangana nje na akanankinga ke impela futhi abantu bathanda kakhulu. Ngimbone nje unqamalala ukuthi abantu uyabathanda enike ngijoke ke la ekhaya kubazukulu bami bathi gogo akayibafuna ogogo bapha abazukulu abanye basesikolweni. Okay. And then khona oyi1 la endlini uyafunda ungale ngasemuve room. Cha wegogo mina engingakutshela khona ungabusakhala inyembezi zakho zesiliwe namhlanje. Angeke kusenzeka ukuthi ube nokuhlukumeza ungabusakhala gogo. Njoba sesifikile nje yonke into izolunga. Ungabusakhala gogo. Ungabusakhala. Ngiyabonga. Angeke akunamuntu ozothatha indlu yakho. Ngihlale ngisho ngithi yazini ngiyabonga ukuthi ngaba ithunjana ekhaya. Engazange lincengwe. Mina ekhaya bengishaywa indaba kakushaywa nyana bengishaywa ekhaya. Umama bengeke ngithi uma ngehla ngekhaya ngimbuza ukuthi mama kodwa umama wena kaMampela athi uyithunjana la. Uyazi ubona nje ngiyahamba nomfowethu la ngithi hayi ake ngihambe ngisanga ngiyobona ugogo uhlale ngifonela njalo ngizwe ukuthi yini inkinga. Ngizothi ngiyahlala uthothi ugogo unenkinga enkulu egcine senza izinto ezingalungile kanti kube ngile. Mhlambe bengizokhona ukuyisolve indaba. Ukukhohlisa bengitshela nje ukuthi umhlaba efika ngoba angisenamandla nokuthi mina mntana bengishayana ngenduku bengikrapha hude. Futhi bengihlale ngisho namanje ngithi abafane engangilusa nabo bangisiza bangifundisa ukuthi ngikhona ukuyimela. Ngiyayimela mina into yami mntana.
ngiyayimona ngiyaxolisa Nkosi yami kakhulu mntana ngize ngiyasho ngithi lo mntwana ulokho engiyisa lena le ucanga ukuthi ngilaba abantu abakwazi athi umuntu ezubhlungu akwazi ukuthi abophele umntana omunye umuntu amanqina ukuthi abulawe mina mntana uyabona ngo2016 ngaba ngikho ngahlaselwa ngabantu endle njengoba kukhiwe nje mkhulu befuna imoto yomfana bangena nomfana bengakabe bikhona lubonda ngilifake ngo2017 ukuyeka kwami emsebenzini athi lo uThubo baba wanginika yona ngahamba ngathenga lezi insimbi ukuthi ngikwazi ukuthi ngivale ijarity ene kuze ngakhe ngangiyile kulo baba ngawumbuza ngathi baba usibiya sikawathoni namanje amatayitela Nkosi yami kanti kuyoze kube nini from 1992 baba hayi wegogo ukungena kwami cha wegogo noma kungathi umthetho unjani awusakwazi ukuthi ungazokuthathela indlu from ngo1992 akekho ongadayisa leyo ndlu uma mhlambe bona ukuthi unamandla okwenza lokho siyofika qathathathi nalakekho umuntu ongena la endlini yakho ngeke size sivume gogo senikhulile senibadala ayisekho into othi ngaphathwa ngendlela ngayo uyabona mangicabanga lendlu ngiyibuze nje ngithi hawu nyanda lapho lele khona amandla mangaka kasephethe isithuthu senja amandla mangaka ngisakalaza nami ngithi ngifuna lendlu ngizomkhombisa uyabona umuntu 1 uthi 2 noma usho ngapha uthi 1 uthi 2 ibilingana naleyo ndlu indlu yami bifana nayo futhi kodwa yana iroof yayo beyigreen ngazabalaza ukuthi ibe ngaya kubaba uSibiya futhi ngathi baba uSibiya ngifuna ukuthi nginto ukudonsanyana Nkosi yami abelungu bayangipha izinto ngoba ngisebenza emahashi amahashi sesela lokhu ngelinye market athe uma ivala closer down ngo2002 mina bathi ngoba ngibreadwinner bangisa eTalfontein ngabe sengisebenza ngiresign nje mina angipensionanga ngiyengaresign befanele ngabe ngipensione last year ngiresigniswe ukuthi itrauma ngalesikhathi sihlaselwa ngabantu bethi bazothatha imoto yomfana ngoba ngase ngilele kwakungu8:30 cabanga eTarodini abantu bonke bathabazwanga mina nje ngifuna ukukhohlisa mntana angisayile emngcwabeni yala ngoba ngayibona ngaleso sikhathi ukuthi ngihleli nezitha uqhuma isibhamu bathabazwanga noma futhi kulesi strat sami khona noma ngashona umuntu angiyi why mina ngizobangcwabisa bona bacishe bangibulala nomntana nami ngoba ngaphuma ngale kamereni ngigijima ngizwe indlinyakaza ngigijima ngeza mangithi uNkulunkulu emuhle uphi yena ubhuti uphi yena babemvimbezele ngayo imoto la elokhu sengisho ukuthi ukuphi yena akekho usemsebenzini njengamanje okay usemsebenzini njengamanje imoto yakho ngizonibonisa bayenza yonke lento nje ukhona ubaba uSibiya udelela nje khona nanendoda lana lento ayenza kushuthi nje udelela umuzwa la ekhaya akangiboni nje into engisho mina bengihamba hood ilokhu ngana ama meeting aka ANC since ke uSibiya ngoba hayi ukuthi mina ngezwe ngabantu bezonda uSibiya ngezwe officeini eRandburg bangibuza ukuthi ngiyamazi noAlbert Sibiya ngathi lo bathi mama ngicela ukuthi ungalokho ihlukumeza izindlu zenu ithengiswa uAlbert Sibiya uyabona uma ningaphuma la ningene ngalesi strat lesi ayisi strat ehlala kusumrela nizobona kune main box enkulu hayi wegogo usefike la ahlala khona ke usefike egcineni gogo ungabe usakhathazeka uzikhathaze usefike egcineni futhi ke nami ngibonga uNkulunkulu ukuthi inhliziyo igcina ivumile ukuthi ngize nanoma ngoba phela izinto ezenzakala namhlanje zinzima kodwa indlela obungifonela ngayo ngaze ngagcina ngicama ukuthi asambe siye lapha ngathi akangiphelezela angifuna ukukhohlisa bengisho ngithi phezulu kwezinto ezingaka umntana bamshaya ngesiduni sesibhamu la bezothatha ilokhu ngani imoto yakhe umfana ngo2016 ngalokhu ngana mina ngiphuma ngale kamereni ngizwe indlinyakazi ngathi lesi sikhathi sebedubula mina ngizwanga nokudubula ngoba ngase ngilele phela bengisebenza mntanami lo baba lo ubehlala azoboleka imali la kimi bengimnika ngaze ngimncishe kepha ke mina ngoba mntanami angizange ngilokhu ngane mina ngakhulela emakhaya eMondlo ngibuye eMondlo njengoba ngihloriswa igoli nje ngibuye eMondlo mntanami bangishaya ngakwazi ukuyimela from ekhaya ngifika nje la sengiyazi wrong no right
singiyamazi wrong no right and usibuya futhi ngamtshela le meeting la njengoba la eparking bekuyi ilaba esibambela khona ama meeting hayi kufanele naye ngimazi usibuya bayamazi abantu balana ne hayi kulungile mabe mazi uma uthi nje usibuya we ANC